Akunampi la phakathi kukaNtencane noSminofu. Akunampi la. Abantu abaye kulokhu bekhuluma into abangazazi. Osimomoza abaye kuhambe befakaza indaba abangazazi. Bafana bakaMjikijelo babambisene namanje. Sanibonani nginibingelele nginamukele ke ekhasini lami namuhla. Mina igama lami ngumxolisi mfana kaDlomo. Mangabe ke uyaqala ukufika le channel ngicela ungenze iqiniso ukuthi ke uqofe lapha usubscribe. Mawukuthi uyabuya noma ngabe kuthiwa ubani ngicela wenze isiqiniseko futhi ukuthi mawuqeda ukubona le video uyawucofa ulike ucomment futhi kulolu daba. Weyingane zakwethu isukile namhlanje njengoba uSminofu mfana kaGumede esekhiphe ialbum yakhe esihloko sayo sithi Uber Driver. uSminofu usevele washayisa uNompempe impempe ngenkani. Wathi Nompempe ishaye manje impempe, mina ngiyayisusa lento kaDisemba. Ziyakhala manje. Le album ke isisuse omkhulu umsindo lapha nama social media kakhulukazi ko Facebook emva ke kokuthi kubonakale uNtencane wamagitara madoda umfana kaZondi epostile lapha eqhuzela abantu ukuthi ke isiphumile ialbum kaSminofu abagijime phela beyomlalela. Ana kwethu lokhu kubufakazi, angazi ukuthi buphi ubufakazi ongathi uyabudinga. Lokhu ubufakazi bokuthi impi phakathi kwaNtencane noSminofu ayikazi ibe khona futhi ayisoze yaba khona. Abantu nje ababaqhathayo ilabantu abathanda ukubukwa nabo futhi labantu ebengeke ngakhuluma ngabo lapha naku alimgube nosiqiniseka ukuthi ilabantu abafuna udumo ngabaculi oSimomoza kanjena ngoba babhala nje lapha noSimomoza ko Facebook bathi vele lezi inkaba izwani beyihlale nje ithibelene kanje. Namhlanje inkabi ziyazivezela ukuthi ziyazwana. Abantu abakhonza ukukhuluma yibo kanye laba abangafuneki maskande. Afowethu washo uMjikijela wathi yena akazwani nemanga business. Abafana abancane siyazi ukuthi abasoze bayenza ke leyo manga business. Mina ke engakutshela khona ngana wethu ukuthi uSminofu umfana kaGumede uyidedelile ialbum yakhe isigcwele wonke ama social media. Njengamanje ungagijima uyibheka yenza kakhulu futhi mawuthi ukubheka lapha ezinambeni iyandiza ngoba kulezi insuku sibheka kakhulu ama views nayo ngempela iyandiza le ngoma. Ungaphika ukuthi ke isasene hour elilodwa nje iphumile ialbum yakhe kodwa sekunezingoma ezino 3000 ama views. Ngutshela iqiniso leli ngutshela lona, mawufuna ukuyibonela gijima uye khona. Ngiphetha nje ngizokutshela ukuthi ke kungawo amagama enkehle ngoba ngitshelile ukuthi njengamanje uNovember sibheke futhi kuDisemba abaculi bakhipha wonke amalanga. Mawufuna ukwazi ukuthi imuphi umculo ozokhipha manje kwenzakalani kumaskandi, hlala kule channel yami. Ngiyabaleka manje, usale kahle.